Let's get indaba za1KZNTV fundelo samukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Kuhlolwe Esozimboni Kwasithebe eMandeni kudutshulwe ke isithandane efilidi kanti ke gaselwe ngazelele umuntu esitolo eMzumbe. Iphindile kaNgqongqoshe ofisi likaMengameli uSeyisomohayi uvakashele ke isinda sezimboni Isithebe Industrial Park eMandeni enyakatho nelikaMthaniya namuhla ekhuluma ke neze kulezi ndaba uMohayi uthi ke inhloso ukuzohlola inqubekela phambili ekuqaliseni ke kwalezi izinda sezimboni kanye namandla ke ukudala amathuba omsebenzi emphakathini ezungezile nangaleyo kwayo. Namuhla Oyiphine likaNgqongqoshe ofisi likaMengameli uSeyisomohayi uNgqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho kwaZulu-Natal umfundisi Musa Zondi imeya kaMasipala waseMandeni kanjalo nemeya kaMasipala iLembe izikhulu kanjalo namakhansela babeke ingxenye yomhlangano lapho bekubhunga khona ngebanga ke selihanjiwe ukuvuselela kwesizinda sezimboni Isithebe Industrial Park eMandeni ukuhambela kaMohayi kuyingxenye ke yohlelo lwembizo kaMengameli yohlelo lwe-District Development Model DDM. Part of the multiple activities that are taking place before the imbizo of President Cyril Ramaphosa on Friday. And it's important to note that the industrial zones plays a very critical role in driving job creation and producing very useful assets in our communities. The presentation that has been made today by the CEO of Itala also points to a direction that financing activities of this nature and nurturing local entrepreneurship talent is important as a basis for sustaining economic activities in an area. So we do believe that our country, South Africa, has one economy which is important in whatever part of the country that we should assist to stimulate the activity of this economy. Indawo yakwaSithebe neyisizinda sezimboni ikhungetheke kakhulu izinkinga ezinye zazo udaba lwabantu bokufika abangekho ke emthethweni abagcwele kulezi imboni abanye babanikazi bezimboni abaxhaphaza abasebenzi nokunye okuningi. uMohayi uthi izeke noma kunezigaba ezahlukene zokuvuselelwa komnotho kodwa ukhathazekile ngejubane elihamba ngalo ukuxazulula lezi zinkinga. What we are encouraged about is that the commitment that was made previously that the different phases of revitalization of Isithebe Industrial Zone will take place. Our reports point out to that direction through our unit of frontline monitoring points that direction, that some of the reports that were given, it does prove that they're systematically following on the report. But what we are not happy about is the pace of implementation of these different phases because they require financial investment and mobilization of the resources, participation of other sectors or state entities. So cooperation among government departments at national and provincial level as well as local municipality, creating conditions conducive for development to take place are important. There is no development that can coexist with crime. Violent crime is a work that we must undertake as a country and ensure that we defeat whatever criminals, whatever manifestation that they carry because it undermines development activities in the localities. Kanti ke lowo ngqongqoshe ezokuthuthukiswa komnotho esifundazweni uthi kubalekile ukuthi ke kukhuliswe umnotho wakuleli ngakho ke indawo yezimboni kwaSithebe kumele ke kuqikelele ukuthi ke ngempela lezi zimboni azifatabali njengoba ke indawo lapho abantu bekwazi ukuziphilisa betholeke namathuba emsebenzi. Akufuneki isihlehlele emuva kodwa sifanele isithebe lesesaqalwa eminyakeni eminingi edlula. Kufanele ngabe sesikhulile sande kodwa sithokoza kakhulu ke namhlanje ikakhulukazi nxa kukhona abavela ku national government especially kwi office lika president abezelana lokho nje kukodwa kusinikeza umdlandla ukuthi bayazimisele ukuba bazosisiza thina lapha kwaZulu-Natal ukuba ama facilities anjengalapha kwaSithebe angafatabala ashone phansi. Siyazi sike sabhekana nesimo esibi lesiyana sodlame sibe khona salimaza yonke lento isiza abantu lento isiza thina umphakathi. Manje ke kufakwe iningi imali eyithathwa phi na sithathwa kuumphakathi intela ya umphakathi.
Kanti ke babe sebedlulela kuzo kwelezi imboni ukuhlola isimo nanokuthi ke zisebenza kanjani. Selungenelo ke yiqembu le-DA udaba lokudutshula kwezithandani e-dumping site e-Vryheid. Kubika ukuthi komholi welinye lamagatsha e-ANC kule ndawo ugasele endlini kaMnotho Mbatha oneminyaka engu-34 ubudala wayomdubula washona uMbatha. Intombi yona yathola ukulimala emva kokumfica ke nentombi yakhe. Naye ke abethandana nayo umsolwa. Ongubaba kaMufi uthakuzwile ukuthi intombi ibisihlukene nomsolwa okwazi kwaphoqa nokuthi kube ne-protection order, kodwa uyamangala ukuthi umsolwa uyibulaleleni indodana yakhe. Laphana ngithola ukuthi leyo mdubuli uthole lo ngathi uthandana nentombazane lo abathole endlini la ehlala khona umfana lo wavele wadukhulula ngenhlavu. O indlu bekwe kandodana wakho. Yebo. Manje ngoba ngisalandela lo daba nje lolo ngoba kade ngizolo ngifikile la ngafike ngamthatha kusho ukuthi ngathothi basebhizi ngalinda ke kodwa bekhipha amabullet ngaphakathi ngase ngumthatha ke ngumfaka emoshali yami. Amaphoyisa asiqinisekisile isigameko athi lo msolwa ubhekene necala lokubulala kanye lokuzama ukubulala njengoba besifazane ethole ukulimala wangeniswa esibhedlela. Police in Vryheid have arrested a 42-year-old man in connection with the murder of a 32-year-old man, as well as the attempted murder of a 24-year-old man after he allegedly shot them on 3rd of November this year. Reports indicate that the victims were inside a house at dumping site when the suspect shot them. Suspect appeared in the Vryheid Magistrate Court on 5th of November this year. Owe-ANC eMzalanqumalo uthi akabe nalo ulwazi olugcwele ngalesi sehlakalo esithinta ilungu labo. Ngiyafika sibengade ngekho. Ikhona into engiceda kuyithola manje nje. So angayiverify angafiki nase office so angikwazi ukuyikhomela ngicede ngoba angatholi yonke into yakhona. Ngifuna ukushwana nobhala branch wakhona. Owe-DA uthi bazolisana nokuthi umsolwa angadedelwa ngebheyili uma sevele enkantolo kusasa. Siyafisa ne-ANC eMzalanqumalo iphumele obala and iphume clean ngalokuthi izodila kanjani nalento ukuthi within their ranks kube khona abantu abalolu hlobo labaholi noma abaziphatha kanje besebenzisa ithikithi lokuba yini ngabaholi bomphakathi noma ngabaholi bama structures ezepolitiki. Njenge-DA sifuna ukusho ukuthi sizoya enkantolo sizowakha ama petition ukulwisana nalesihlalo ngoba okwehle nokwehlelela emndeni ethintekayo mangabe singayilwi lempi isazoqhubeka yehlele neminye imindeni. Ngutebogo Sibisi wezindaba se1KZNTV kuChannel 261. Iziphathimandla zikamasipala uMzumbe zibambeke umkhankaso okugasela kungazelele umuntu kuyisitolo esisemthwalumo oguneni seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ukubheka ukuthi ke kungabe ziyayilandela yini imigomo futhi ke asidayisini impahla eseyidlulelwe isikhathi. Imeya lomasipala uBongani Nyoswa uthi ke ngemuva kokuthi abantwana abayisikhombisa besikole ibonga ucele secondary esingaphansi kwalomasipala begoliswe ama-chips abebewathenge kwisitolo esisendaweni sabukufika babone kungcono ke ukuqhuba lo mkhankaso ukuze ke baqinisekise ukuthi ke izitolo ziyahambisana nomthetho. Lo mkhankaso ubungakhethi iphele emasini kodwa kugaselwa kwizitolo zabokufika kanye nezabakuleli kungazelelwe emthwalumi. Imeya kamasipala uMzumbe ithi bahlosa ukuqinisekisa ezokuphepha futhi nokuqikelela ukuthi izitolo ziyayilandela yini imigomo ngemuva kwezigameko zakamuva zabantwana abaguliswa basuke bekuthenga kulezi izitolo. Into edalelo ukuthi esingene kakhulu kangaka sibe baningi. One ile into yenzekile last week ukuthi kutholakala izingane zesikole zinaloko esicabanga ukuthi food poisoning. La eduze kwethu nje isikole ethu ibonga ucele la ingane ezu7 ezaffectekile zakudokotela zabuye zalashwa ke kwabo kuya kungcono. Okwesibili eCabhane ngale ku-area ka-Ward 16 kunomuzwa kaNdlovu la kushone khona abantu abawu3. So sithi asiqhubeke ke nalo program ngoba iprogram esijwayele ukuyenza ukuthi sizoyenza njalo manje ukubonisa ukuthi la ikakhulukazi izitolo zonke asitargethile kabokufika kuphela. Sithi nje zonke izitolo sifuna ukuthi sikwazi ukuthi zihambisane nemithetho yaseSouth Africa. Iqhuba uthi bayitholile impahla eseyidlulelwe isikhathi kanti bebephinde babheke nabokufika ukuthi banawo yini amaphepha bagunyaza ukuthi babe kuleli.
isitolo sesi4 lesikusona esokuqala isitolo sifike kusona sathola ukuthi impahla zikhona esizitholile ezi-expired nala zikhona ezi-expire la sikhona kukhona ezingenawo ngisho i-manufacturing date ezingenawo ngisho expiry date ongakwazi ukubona ukuthi le i-expire nini ekade yakhiwe nini yonke ke lokho ngoba ngithi nje sinalama departments esihamba nawo. Uthi lukhona uhlelo lokuqondiswa kwezigwegwe. Ukuqondiswa kwezigogo sizokubona impela ngoba njengoba lesithi sihamba nama departments abathathile ama documents afanele ababhalisa phansi impahla akithathiwe yona ngoba kufanele siyithathe impahla ngoba ikwazi ukuthi iqhubeke idayiswe impahla bese expire enye ingenayo i-expiry date. Usekela Mayor uthi bagasele kwizitolo zonke hayi ezabe ukufika kuphela. Zonke izitolo hayi zabo kufika kuphela. So into isitolo nje asikho esisekayo singena zonke izitolo ukubheka ukuthi kungabe lokutholwa abantu abakuthengayo kulezi izitolo esizakhele kusesimweni ukuthi bangaphila ngakho. Siyakuthola ke la ngaphakathi ukuthi zikhona izinto ezingekho right. Kodwa ke besifuna ukushintsha nefocus ngoba bese bebheka kakhulu into ezinjengoma chips, into ezima snacks like thina sibheka every goods okungaphakathi naloko kuphekwayo ngoba sithola nama 10 kg oma rice la ukudla nje kwangempela ohazwa kophekwa okungadala ukuthi mhlambe lesimo sisibone ka Ward 16 la kushaqe khona umndeni kwashona abanye izingane ezintathu nogogo sesibhedlela kumanje senziwe ukudla okanje okuthengiwe kwayophekela umndeni thize ingakho sithe ake singene la so far siyayibona ukuthi umphumela kodwa sizinikeza umthwalo ukuthi asizukugcina namanje sizodlula isikhashana sibuyele emuva. Lo mkhankaso kulindele kuqhubeke kumawadi ahlukene eMzumbe. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZNTV ngisemthwalume. Asithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele kembukelo ubukele zona indaba ze1KZNTV nazi ihlukano kwizona ehamba phambili usuna namhlanje. Kuhlolwe Esozimboni Kwasithebe emandeni kudutshulwe ke isithandane efilidi kanti ke kugaselwe kungazelele umuntu esitolo eMzumbe. Ongqongqoshe bomnyango wezolimo kuleli kanye nasesifundazweni KwaZulu-Natal baphonselweke inselelo abalimi abasafufusa kuba baphucule indlela yokusebenza njengoba kusenzima kulomkhakha ngenxa yokugqoza kwezitsiza kusebenza. Bakhulumeke kanje ngesikhathi behlangene nesekela kaNgqongqoshe umnyango kuzwelonke abalimi ke bakhale ngokungabikho kokugandaganda ukumba kweqolo kwesikhuthazi zesitshalo nokunye kokuningi. Ukweswela izinsiza ezifana nogandaganda nokunye kube seqhulwini lezikhalazo ezibekwe abalimi abasafufusa esifundazweni KwaZulu-Natal ngesikhathi behlangane nosekela ngqongqoshe womnyango wezolimo kuleli. Sekunyaka wesibili njengamanje abalimi bengalinyelwe ngezimo zokuthi ogandaganda abanawo ama-department bafile. Mawufika nje eBhobholo uzofika ubone bafile ogandaganda uphinda futhi ushona ngale kunogandaganda owodwa khona la agriculture ofunale uservice imbumbulu yonke. Besocela i-department namhlanje ukuthi silungisele thina abalimi ngokuncane imigwaqo ama-access road engena emasimini ngoba ogandaganda bethu bafaka khulukazi ngenxa ukuthi ama-access road awekho. Kuye imigwaqo emkhulu lena OD road OP road thothi nalo mgwaqo uthola ukuthi akuhambeki khona amathraga akakwazi ukuhamba ngenxa yokuthi ivuna ziyana. Bonke abalimi abaqhamuka eFlintstone banasilile sodwa imila umshini ogaya ushukela njalo ngqongqoshe umshini osigayela uyafa umoba wethu uthi uyemshinini umshini usubolile. Okunye okukhalwe ngakho ukwebiwa kwemfuyo okudla lubi kanye nokumba eqolo kwezikhuthazi zesitshalo ungabiyela kwezindawo zokutshala nokunye kuvele ukuthi eminyakeni emibili eyedlule abalimi balahlekelwe imali ebalelwa ku-565 million randi ngenxa yesomiso, izikhukhula, imililo yequbula, yiqhwa nokunye kanti bebengakutholi ukunxeshezelwa. Sithi-ke siyakwazi lokho besikuxoxa indaba futhi siyaxoxa ukuthi kunesigatshana esisele sokuthi kufanele ukuthi kuxoxiswane ukuthi ake kwenziwe isikhwama esibhekane nezinhlekelele.
bese sibona ukuthi singenze njani. Ningathi ngithe sekunesikhwama, ngithi siyoxoxisana ukuthi senza kanjani ukuze sibhekane nezinhlekelele ngoba sekubonakala ukuthi ziyasehlula. Usekela ngqongqoshe wezolimo kuleli unxuse ukuba-ke labo ababa nenhlanhla yokuhlinzekwa ngezinsiza kusebenza baziphathe ngesinono. The problem is we are not learning. Abebengekaziphiki tractors bazazifunana namhlanje believing bazingenza umahluko. Owning a tractor does not translate into ability to have a zeal and work in your land. La i-tractor nje umuntu mayitholile uzama kangangokuthi ingaphindi iphunguke. Zonke indlela angaba nazo ukuthi ngayithola-ke hayi ayofuna ezabo. Nami sengitholele. We just have to be strict magosa. Ezi-tractor ungaba ngcono tata umadlala nayo yonke leadership. Sifundisane ukuthi is government property. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu ngesesekwini. Njengoba kazandi isigameko lapho kugula khona abantwana uma bedle ukudla okanye ama-chips abakuthenge ezitolo ezincane phecelezi ama-tuck shops, imiphakathi ke ihlukene phakathi ngesisombululo salenkinga. Abanye ke bathi ezitolo kumele ke zivalwe bese kuphenywa umnyombo, abanye bathi kasiqhubeke zisebenze ziwusizo. Ayikho inhle lento eyenzakalayo especially iy'ngane because azinayo control over ama cravings azinayo kulonto leyo and ziyayithanda izinto ezimnandi. Okubuhlungu ke ukuthi ke labantu laba bayenza eprofit bona while sina silahlekelwa imphefumulo ey'ngane zethu and ikhona into esingayenza ngaloko. Mina umbono wami konke lento leyo ukuthi ngingasho ukuthi azivalwe because siyalahlekelwa and akukho mnandi because ekugcineni akekho umuntu ongenelelayo ukubona mase kwenzekile ukuthi athethe inyathelo ukuthi okay mhlambe uyazwelana nathi noma afake isandla okuningi kuba umthwalo wethu ezi abazali namalunga omndeni. Khona inkinga ubheke the fruits, you have to dig down to the roots yabo and see where the issue occurred. There are some things now government is lacking yabo that should be in place. There are some things that we as South Africans are lacking. The other issue is also ukuthi ukudla akucheckwa. Yabo akubheka ukudla kwethu kakhulu, like we don't have random checkups. If we had random checkups maybe weekly in the shops, then it'll create leyo nto nakubona ukuthi bangasixhaphazi benze noma kanjani. They know good South Africa is very strict on their rules and everything is straight and transparent. Ukuthi azivalwe ngoba vele kwazona vele indaba yama chips indaba efika manje bebekade bedayisa futhi nokudla oku-expire abanye bazakhele ukudla kwabo, which means ukuthi bona kahle bazele ukuzowisa umnotho wala eSouth Africa. Ngicabanga ukuthi abantu bala eSouth Africa mangase bayifundise bona ukuthi ba-manage ukuthi bayithenge kanjani igrosa yabo, bangakwazi ukuthi bagweme indaba yokuthi balibele baya ezitolo eziseduze ngoba vele ezitolo eziseduze isikhathi esiningi especially emalokishini ilezi zabantu bangale. So mangase bazi ukuthi mhlawumbe nje angi-advertise itolo, uthathe nje lezi itolo ezinkulu lezi kuthengwe kuzona, umuntu azi ukuthi uzothenga lento adinga ukuyithenga ezolasta u2 weeks yabo, mase yazi ukuthi enye uzoyigcina ekhabetheni nje ama-chips yabona ukuthi into ongayithenga elaste inyanga yonke, akuyona into kumele uyithenge ngosuku. Umphakathi kunawo ukuthi uzama ukuthi ushifte iblame, kuzomela kube khona enye proactive approach esoyithatha, whereas ma ukuthi akukaze kwenzeke ngakini senze sure ukuthi siyakhuluma nabo abakhona ngasemakhaya ukuthi no sahlalisene kahle nani, let's just keep it at that way. Sicela ningasidayisela ukudla okubolile or izinto ezi-counterfeit or izinto with the poison and such things and so forth. So I don't honestly think there's a solution that engasibe kanjalo.
Inkosi yesizwe sakaButhelezi Olundo kwaphinda ngena umntwana ontuthuko yezwe Buthelezi usenxusa abazali ukuba bakuthathe njengokusemqoka kakhulu ukunakekela ukukhuliseka kwengane kusukela isencane. Usokalisa uthi ingane ifunda izinto eziningi isencane nokuba ke isiqalelo sokuhlakanipha kwayo. Umntwana bekhuluma kanje kanti umasipala wasoLundu ubuvula ke ngokusemthethweni inkulisa enduma kude kuwa 10 ondini eqanjwe ke ngothumbu umntwana wakaphinda ngena inkosi mangosuthu Buthelezi. Nakuba inkosi yakwaphinda ngena inkosi uNtuthuko yezwe Buthelezi semanzini ngemva kokudlula emhlabeni kadade wabo onguthumbu umntwana okaphinda ngene imbabazane Mahaqa umntwana usibuyiselwe Angela Buthelezi obefihlwa ngeledlule kepha inkosi kubusisile uqanjwa kwesakhiwo esiyinkulisa esakhiwe umasipala wasoLundi kuwa 10 endumane khona ondini. Umntwana usibuyiselwe uke waba umphathi kamasipala wasoLundi kusukela ngonyaka u2007 kwaze kwaba unyaka u2015. Kuzokhumuleka ukuthi umasipala wasoLundi wakha izakhiwo bese ubhalela ubukhosi besizwe ukuba kube yibo obuqamba leso sakhiwo igama ngenhloso yokugcina umlando namagugu esizwe leso. Sithokoza kakhulu ke Mageba ukuthi uma sisikhulekile socela igama lele crash lisinikezile endlunkulu. Futhi nisinikeze igama usibona kahle ukuthi lifanelwe kuba le crash ibizwe ngalo. Le crash lena Mageba lesizwe sonke izobizwa ngothunjana womntwana wakaphinda ngene oqeda ukhothama nje emavikini adlule umntwana usibuyiselwe Buthelezi. Yena ezobiza le crash ngayo. Sihlonipha ke igalelo lakhe alenzileyo ekusebenzeleni isizwe. Thokoza kakhulu ke Mageba. Yethula inkulumo inkosi yakwaphinda ngene inxuse abazali ukuba bakuthathe njengokusemqoka kakhulu ukunakekelwa kokukhuliswa kwengane kusukela isencane. Ngifisa ukugcizelela kubazali bakuthathe njengokusemqoka kakhulu ukunakekela ukukhuliseka kwengane kusukela isencane. Ingane ifunda izinto eziningi isencane ebese isiqalelo sokuhlakanipha kwayo. Uma sekufika onyakeni wokuqala ukufunda kwengane esikoleni iyabonakala engathi ise-crash nale evele yasuka ekhaya yazoqala esikoleni. Ngisho ukuthi kasingacabangi ukuthi akudingekile noma ukumosa imali ukuthengela ingane ama-toys nokhokhela ingane e-crash ukuze inganyatheke kahle isakhula uma lelo thuba sinalo. Mina ngibona kusemqoka kakhulu futhi ukuthi amanye ama-toys abazali bawenze nazo izingane njengokwakha iy'moto zocingo esakhula thina ukuthi iy'moto zocingo angisayiboni manje ukuthunga odoli nokubumba iy'nkomo. Kodwa ngigcizelela lokhu nize ningisize ningazithengeli izingane ama-toys ezibhamu ngoba into esiyikhulumekaba ngazi uma ubheka amafilimu amaningi ama-cowboy lesobo ama-western umuntu ngokhisimuza athengele ingane asigoqe kahle isibhamu mayidlala iy'ngane zithi ba iwe ingane ngathi isiyifile ixoshane icashe mayixoshwe emdumule ngathi isiyifile. Umuntu akayinaki lezo zinto mazenzeka uyifake engqondweni yengane isencane ikhule ukuthi ikhula manje ngenye ingqondo mayelana nesibhamu ingasihloniphi isibhamu ingasesabi. Le nkulisa inamagumbi ehlukene, indawo yokudlela, izindlu zangasese, izindawo zokudlala yezingane, ibiyelwe yakhandelwa nezindawo zokupaka izimoto, izitulo namatafula nokunye. Ezindabeni ze1KZNTV ngingusiyabongwa kaDuma eRichards Bay. Siphinde futhi sayitolo sibe siqhubeke nazindaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1KZNTV sikhumbuze ke ihlokwana bekuyizona behamba phambili namhlanje. Kuhlolwe Esozimboni Kwasithebe emandeni kudutshulwe ke isithandane eFilidi kanti ke kugaselwe ngingazelele umuntu esitolo eMzumbe. Ake sibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu 17.81 cent maqhathaniswa nedola laseMelika libe 19.11 cent maqhathaniswa neeuro libe 22.90 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide lona $2,712.19 cent ounce olongahluzo wona $75.53 cents umphongolo. Ake sibheke ke ngosini yezemidlalo.
Umqeqeshi welesizwe labesifazane le-netball uJenny van Dijk uthi-ke ujabulisa ukuthi unesithombe esingcono sokuthi iqembu lakhe liqine kuphi futhi lidinga ukuthuthuka kuphi. Ama-Proteas aqumbe phansi iMalawi ngamagoli 3-0 ngempela sonto ochungechungeni lwe-Spa Challenge obeludlalelwe e-Ellis Park Arena. Iqembu lakuleli linqobeke umdlalo wokuqala ngo-68-31, wesibili la uthatha ngo-69-38, kathi kokugcina ubungesonto la unqoba ngo-69-24. uVan Dijk othatheke izitambo ama-Proteas ngoFebruary kulonyaka utheke umthokozisile ukuthi-ke iqembu linqobe ngembudla amagoli kuyona yonke imidlalo, kodwa-ke usemningi umsebenzi okufanele bawenze. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka. Bukelekeze yaguqi bese kuphathelwe zona usuku namhlanje. Mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.